Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Ukhongolose uphumela obala ngolikaZuma kuqhame ukwehlukana ku-NFP kanti umdidiyeli wamabutho wamkele isihlangu. Lezi zindaba ze-1KZNTV kanti wena ke uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Iqembu le-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal kanye ke nezinhlangano ezingamadlela ndawonye alo babambe isithangami nabezindaba eThekwini ukubhunga kabanzi ngezinkinga zakamumva. Lokhu kuza ngemva kokuba ngempela sonto loyo bungamongameli waleli qembu uJacob Zuma ephumele obala ngokweseka kwakhe ukhongolose nalapho ephinde wamemezela iqembu elisha athi kuzolivotela okhethweni ngonyaka ozayo. Iqembu likakhongolose esifundazweni KwaZulu-Natal seliphumele obala ngesinyathelo saloyo owabe ngumengameli wakuleli umnumzana uJacob Zuma. Leli qembu esithangameni nabezindaba livezeke ukuthi nakuba ke ababengomongameli phambilini benalo ilungelo lokuphawula baphinde ke baluleke leli qembu ngokwendlela ke elenza ngayo, kepha kungokuqala ukuthi ke owabe engumengameli aphumele obala ngendlela ke azizwa ngayo azi ke akhethe ke iqembu azolivotela. Umkhonto wesizwe oWumbombayi ngizonicacisela ukuthi why ngithi lo mkhonto wesizwe ekamsholozi uWumbombayi. Ngaloko ke ukwenze kwacaca ukuthi usezihlukanisile no-ANC, ngakho ke usefaka amaphepha okuhlukana akaseyilona ilungu le-ANC. Le party kaMsholozi ke ifonyishwe ngoSeptember and uvumile futhi ukuthi kwenziwe lokho ngomyalelo wakhe. Sithi ke siyakuvuma ukuthi omongameli be-ANC bangaphambili nabaholi abaqavile be-ANC banako izikhathi nezikhathi ukuthi bakwazi ukuthi babonise ukhongolose labakhombisa ukuthi ukhongolose akenzi kahle. Sekungumlando ukuthi umsholozi ubambe isithangameni nabezindaba ngempela sonto nalapho ke edalule ukuthi ke kankeke esawukhankasela ukhongolose ikakhulukazi njengoba kubheke okhethweni ngonyaka ozayo. Umsholozi uvezeke ukuthi ke unembeza wakhe ungamlahla uma ke enganxenxa abantu bakuleli ukuba ke bavotela ukhongolose ikakhulukazi ngaphansi ke kubuholi obukhona njengamanje. Esithangameni nabezindaba ebesibizwe ukhongolose esifundazweni KwaZulu-Natal nalapho ke behlangene khona nenhlangano engamadlela ndawonye aso okubalwa phakathi ke iCOSAS, iSASCO nezinye kubalwa phakathi kanye neMKMVA. Umtolo ukuvezile ke ukuthi leli qembu elisha lihloseke ukuzodidisa ke amalungu kakhongolose kanye ke nalawo ke eKMVA. The simple to different this umkhonto wesizwe that is a new umkhonto wesizwe and is not a genuine umkhonto wesizwe. It's a party disguised to lure voters and members and loyal members of the ANC to think it's the same thing as the umkhonto wesizwe that was formed by the ANC. Kuzokhumuleka ukuthi umsholozi usanda kukhethwa ke ukuba abe usihlalo weSANCO khona ke lapha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kulesithangami kakuvelanga ke ukuthi ke ngabe kuzokwenzakalani ngaso lesikhundla sakhe njengoba ke bedalulile ukuthi ke iSANCO isazobiza esithangami nabezindaba nalapho ke izocacisa kabanzi ngalokho. Okunye okuvelile ukuthi ke wona ukhongolose uphoxekile ke ngaso isinyathelo esithathwe umsholozi njengoba ke umumeseka ikakhulukazi ngesikhathi ke lapho ebhekene namacala kanye nokunye. We are extremely disappointed on the pronouncement and the course that has been taken. Of course, some of the issues that he has raised are issues that he has raised with the leadership, and some of them are issues that the leadership have been engaging with him and to try and navigate. Do we regret supporting him? Definitely not. When, as a province of KwaZulu-Natal, supported uNgamalala in 2005, it was based on principle. It was not based on a cult, it was not based on individualism, but it was based on a principle that we believed was correct at the time and was still correct even today. Leli qembu lithi ke liyazethemba ukuthi ke lizoqhubeka nokwenza kahle okhethweni ngonyaka ozayo njengoba ke lokhu liqhubeke njalo nokudla ke amahlanga lapho kubanjwe khona ke izinketho zokuchibiyela khona esifundazweni KwaZulu-Natal. Indaba ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlangothi lwe-NFP lukaKenon Mdletshe seliveze ukuthi luzoxoxisana nabaholi bamaqembu aphuma ku-NFP ukubanxenxa ukuthi babuyele ekhaya njengoba ke bekholwa ukuthi lukhulu ushintsho olungaba khona kuleli qembu. Lokhu kuvezele ngesikhathi kunesithangami nabezindaba eThekwini. Sibonakala siqala phansi izinkinga phakathi kweqembu NFP njengoba nengqongqothela le ebihlele eThekwini ngempela sonto
isiqalo ukuphonselwa inselelo emva kokuthi abolunye uhlangothi bayayichitha bathi bingekho emthethweni. Without a shade of a doubt, that gathering was not an elective conference of the NFP, but it was an illegal, illegitimate meeting aimed at furthering divisions and factionalism within the organization. The matter of fact is that there is an appeal process underway, and the question is, how then do you convene a conference when there are matters before the courts? A law-abiding citizen will know and appreciate that when there are matters in court, you don't even talk about those issues until they are finalized. But because these individuals were hell-bent at creating uncertainty and confusion, they went ahead and organized an unlawful gathering in the pretext of the NFP elective conference. Kulesi sithangami lobo buholi buphinde baveza nokuthi uzoba nezingxoxo nabaholi bamaqembu avumbuka kuyona i-NFP ukuze bezobuyela ekhaya ngoba basakholwa ukuthi kumele basebenze ndawonye njengoba kubhekwa okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. The leadership of the NFP has taken a firm view and decision to engage all splinter political parties. We will be engaging the leaders of the National African People's Front, NAPF, Academic Congress Union, ACU, Abantu Boto Congress, ABC, and African People's Movement, APEMO. These remain our comrades, as you would know that they were part of the NFP but decided to leave the party and start their own organizations. We will be engaging them so that they can return back to the NFP to solidify and strengthen the organization. Kulesi sithangami kuphinda kwavela nokuthi u-Evan Barnes okhethwa bongamongameli ngempela sonto akanabo ubulungu baleli qembu. uBarnes esiphendulela uthi ngamampongo yokuthi yena akanalo ubulungu ngoba selokhu yabakhona i-NFP wayekhona kusukela isungulwa kwaze kwafika ekugcineni noma isinezinkinga. I want to place it on record ukuthi one, i-membership iyami is in good standing. I come from a duly inaugurated branch. Otherwise, the conference being ngezingivumela ukuthi kube ingxenye yayo if bengasiyona imember ye-NFP. Ebuholini obukhethwe ngempela sonto, u-Ivan Barnes okhethwe waba umengameli leli qembu, kwathi uTeddy Thwala waba unobhala usihlalo kwaba uSibusiso Mkhabela ongumeya waseDumbe. Kuteboko Sibisi, wezindaba ze-1KZNTV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Umtitili wamabutho kaZulu Sipho Mhlongo uthi bazosebenzisana nesilo samabandla emzameni yokubuthwa kwebutho elincane ukuze kungeke kulahleke inqubo yokuziphatha kwempi kaZulu. uNjomani usho kanje emcimbini obusemkhezane olundi wokwamukela kwakhe isihlangu sokudidiyela ibutho ngemva kokuba isilo samphakamisa kulesikhundla ngomandulo nonyaka. Isenkulu inselele ebhekene nabadidiyeli bamabutho kaZulu njengoba besahlalele ukubuthi ibutho elincane ukuze ke impi kaZulu ingafi ngabo. Lawo ke kube ngamanye amazwi ashiwo ngomdidiyelo wamabutho osanda kuphakanyiselwa kulesi sikhundla uSipho Mhlongo wasemkhazana olundi nokuyilapho ke bese echaza khona nakezinhlelo abanazo ngokubumba impi kaZulu. Empeleni akufanele ukuthi uma kufathina noma kuphela ngathi bese kuba ukuthi iyaphela impi yembuzi. Kufanele bakhuthazwe ukuthi isiko impilo lisho ukuthi siyohlala siyimpi yokwembatha esilweni. Bakhuthazwe futhi ukuthi uma uqalela uba indoda egabeni eziningi kodwa ke ngoba indlula mithi iphezu kwenhlelo zokuthi ibutho elincane ngibona ukuthi siya recruiter ngendlela kuzokwenzeka ngendlela esifisayo. Inselelo yoke ikhona ngoba esizweni senkosi zikhona ezinye indawo ezingakabi nawo amabutho okumsebenzi wami ukuthi noza kwethu esinabo siphume singena silungisa indlela yokuthi kube nempi yembube isifundazwe sonke noma izwe lonke la South Africa. Kanti ngomntwana uNkinobho wasegazini uthi ke beyingubo yesilo bakubona kuubuchule kwimbube ukuphakamisa umhlongo osemkantshubomvu ekholeni ezinsizwa. Nakuba uma uhlehla kancane sibe nethunzi elimnyama kwedlula emhlabeni umdidiyeli umgilija ihogo zelanga umfowaqhudeni lezigi owayididiyela impi
ngesikhathi sokubusa kwesile esibuzileyo umdlokombana ivume ngentaba ukudla amadoda uhlanga simaqhapha simanxeba sigudla ivuna kwakubhlungu kodwa namhlanje sithi asithokoze unomthebe wethu kuba akwazi ukusihlonzela isikhonzi sabantu umuntu ozosebenzela umbutho asebenzele insizwa asebenzele induna ukuphucula nokuqhakambisa ubuhle bukaZulu. Lensizwa ke singawo namhlanje siphile na isikhathi eside ididiyeli iholi insizwa sesama hostel eThekwini koSula abasha kwaze kwabuye kwaziwa emakhaya. Manje namhlanje ke sizotusa sizoshaya istem sokugcina sithi impela sisho ihule sivumelana nomongo ingonyama yethu esiwenzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngesondini. Umholi weqembu I-APM umnumzana uVikizitha Mlotshwa uthi sebekulungele ukungenela ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo. Umlotshwa usho kanje emva kokuba kunengqungquthela ebikhona yokukhetha upholo obusha ngempela sonto yakadibanjelwe eBergville. Ayaqhubeka amalungiselelo amaqembu ezepolitiki okulungiselela ukhetho longonyaka ozayo. Ngempela sonto iqembu I-APM ibambe ingqungquthela yokuqala ngqa yokukhetha upholo obusha bukazwelonke. Kuyintokozo enkulu ukuthi African People's Movement ikwazi ukuthatha igxathu lokuba ibe nenkonfa iconference yokuqala ifirst elective conference eAPM. Ngibonga ama delegates abe discipline kakhulu, ngibonge nje abaphathi bokhetho baliphathe kahle kakhulu. Lokho ke kusilidele ekutheni ngonyaka olandelayo ka2024 sizongena okhethweni sikahle. Umengameli leli qembu usesekusela ukuthi bakhulisa izibalo zamalungu abe emagatsheni okuzokwenza ukuthi bekwazi ukusebenzela ukhetho langonyaka ozayo. Okhethweni oluzayo senze kahle nokhetho lika2026 lohulumeni basekhaya senze kahle. Lokho ke kunginika ukuthi angiyosebenza kakhulu kunakuqala ngoba lokho kwenzekile bekuwukuthi ama provinces nama delegates bangethembile. Ngifisa ukuthi mabephuma la bayokwenza more branches ngoba umholi ongaphuma ebranchini usuku uhola abantu. Fana uqala uhola ibranch ukuze uhola abanye abantu. Kunzima ukuthi ungene ebuholini uyohola structure kodwa wena where you come from asikho structure. Leyo nto ke yenza ukuthi inhlangano ingakhuli. Umlotshwa uthi babone kubalekile nokuthi bangenelwe ukhetho ngoba bakholwa ukuthi I-APM nayo kumele imeleleke nakuhulumeni ukuthi izokwazi ukumela izidingo zomphakathi ngendlela okuyiyona. Members of African People's Movement go out and make sure that branches are inaugurated throughout the country in order for us to contest a successful general election in 2024. Uvikizitha Mlotshwa ukhethwa ngomengameli leli qembu kwathi umpe yakhe ehlatshwayo waba unobhala uLindiwe Mzolo waba utreasure kwathi usihlalo ngoba umnumzane uBhixulu. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseBergville. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mungaba usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ukhongolose uphumela obala ngolikaZuma kuqhame ukwehlukana ku-NFP kanti umdidiyeli wamabutho wamukele isihlangu. Uhlalo wamakhosi ngaphansi kwesifundi Ngicetshwayo inkosi uNtsika Yezwe Cebekhulu uthi bakhathazekile ngokuhudula izinyawo komnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabo ukunikeza inkosi yasophindweni izincwadi zayo zokubusa ngokusemthethweni. Ekhuluma nethimba lezindaba ngenkathi kuqhubeka umkhuleko esizweni sakwaNzuzu noNgalo uveza ukuthi ke lolu daba luye enkantolo ngonyaka ozayo. Amakhosi ahlukene asuka ngaphansi kwesifundi Ngicetshwayo ahambe lomkhuleko wesizwe sasophindweni ngaphansi kwenkosi yakwaNzuza nalapho bezokhulekela khona izinto eziningi nangalesikhathi samaholide. Usihlalo wamakhosi ngaphansi kwaso lesi sifunda inkosi uRussell Cebekhulu
ithi kuyabadumaza ukuhudula izinyawo komnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu emva kokuba bakwanzuza bakhipha konke okukhombisayo ukuthi ngabe ubani inkosi. Sabona kufana nathi sibe ingxenye sizokwesekela inkosi njengenkosana yamashazi. Kumele sizoyesekela nesizwe sibone ukuthi asisodwa kulokho okwenzakalayo. Umnyango kusukela khothema inkosi ezala lena khona. Umnyango wafika esizweni emndenini wazohlala phansi. Umndeni wabanikeza konke okufanele banikeze khona. Kodwa esesikubuka umnyango uhola inyawo ukuthi unikeze inkosi incwadi zayo ezihlasa ubukhosi. Esingazi ukuthi kubambeni ngoba uma besasizwa njengandlebeni kuthiwa kunombango. Kodwa asazi ubani lonobangayo obanga isihlalo. uCabekhulu uphinde waveza ukuthi lolu daba luye enkantolo ngenyanga ezayo kaMasingana kwazise iyona ndlela umnyango okholelwa kuyo. Njengoba bekholwa ukuthi awukho umbango wesikhundla ngoba iyaziwa inkosi. Zazi ikhona inhlelo kodwa umnyango ubonakala uhola inyawo sekuze kwagcina kwayiwe enkantolo. NgoJanuwari kuzobe kuyiwe enkantolo lolu daba. Umnyango ucishe sekuwulimo oluzwa kangcono masekhanyiswa nezinkantolo nezihlalo zobukhosi. Bakwenza kabona benegunya ngoba kusuke ngizokuphuma amaphakethe nabo imali esuke izokhokhela abameli makiwe enkantolo imali kahulumeni kodwa nje isizwe isona esidina sisho ngokusobathi cha thina nansi yethu inkosi ngakho isona futhi esidina siqhuthula ukubona inkosi yaso impela uhulumeni uyayemukela uyayinikeza incwadi zayo. Umtitiyelo wamabutho okusona lesi sifunda uZakalini Xulu uthi kumele bamkhiphe uhulumeni osemandleni uma ehluleka ukunakekela amakhosi ngoba baphethe ngaphansi kwawo. Ngifisa ukudlulisa lokho umsakazi ukuthi uhulumeni zonke lezi zinto azenzayo azibhekise ebukhosini bethu njengoZulu. Kuzofanele aqonde ukuthi kufanele simkhiphe lo hulumeni. Kungene omunye uhulumeni ozokwazi ukuthi ukuze abe khona uhulumeni ubusa ngaphansi kwezizwe zamakhosi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo ensingweni. Njengoba isihlava sokubulawa kwamakhosi izinduna kanye namakhansela sibuka sidlondlobala kulesifundazwe saKwaZulu-Natal, amakhosi kangaphansi kwesifunde ugu abambe imashe nokuthula ukulwisana nalesihlava. Lamakhosi asisekwanele ukubulawa kwabantu ngalesihluku. Amakhosi izinduna, amabutho kanye namakhansela ngaphansi kwamasipala umuzi wabantu angenela imashe nokuthula lapho bebezwakalisa khona ilaka labo bethi sekwanele ukubulawa kwamakhosi izinduna kanye namakhansela kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal. Inkosi yesizwe sakwaFord enhlangwini ithi lesi sihlava sigubazela isifundazwe sonke kanti lesi senzo sishabalalisa isizwe. Ukuzokhuza isihlava esigubuzele iKwaZulu-Natal yonke, hayi kodwa umzi wabantu kuphela kodwa iKwaZulu-Natal yonke. La khona sibona kubulawa abaholi ekuyibona abaholi izizwe ikakhulukazi amakhosi, amakhansela, izinduna kanye na umphakathi ngeke ushiye ngaphandle na umphakathi uyabulawa. Ngakho sibuka sengathi isizwe siyafa uma kuzoba nama killings kanje. Ngizokhumbula ukuthi sisakhula noma emandulo zazi ikhona izinkinga emphakathini kodwa zazingaxazululwa ngokuthi umuntu abulawa kwaye kuhlalwe phansi kwesihlahla zilungiswe. Inkosi yesizwe sakwaMache Hadingi ithi kubakhathaza kakhulu ukubona kubulawa ngisho izinduna zesifazane. Okukubulala okwezinduna zabantu besifazane sikhule thina kuthiwa umuntu wesifazane akashukunyezwe. Ma uzosuka wesilisa uthathe isibhamu udubule umuntu wesifazane sekuyichilo lelo. Amakhosi wethu masihlaleni phansi nawo silungiseni. Imeya kamasipala umuzi wabantu ithi ubuholi bomdabu budlala indima enkulu emphakathini ngakho ukubulawa kwabo kumele kusukunyelwe.
Abantu abahola imiphakathi okufaka phakathi induna namakhosi nawo amakhansela sebeyabulawa abantu afanga bebalida umphakathi ke enqandeni sona lesi sihlava sokubulalana nje generally kodwa sabe sesihlangene namakhosi sabona ukuthi asibe nemashi ezosuka lapha emahhovisi omkhandlu sihambe khona la edolobheni sikhuza wona kumhlola lo. Uthi kufanele kube khona ithimba elizojutshwa ukuphenywa kwamacala okubulawa kwabaholi bomdabu. Sithike naye kungqongqoshe kuzomela ke azame ukuthi angenelele nyathi ke sinawo umsebenzi okusamele siwenze ukuthi sikhuze sona isihlava lesi kodwa ngenxa ukuthi kwenzeka ngesikhathi sangaphambilini la kwakubulawa khona sopolitiki sabona khona ke unity kakhulukazi la KwaZulu-Natal eqondene ngqo nama political killings sithi ke namanje siyabona ukuthi ke ngathi sizoba khona isidingo se-unity ezobhekelela ngqo ubulawa kwabaholi bomdabu lapha emphakathini. Inkosi yesizwe sakwaFodo ibisikhuza isihlava sentsha ecule ezinkambini zikaFaro. Sithi nje siyancenca kakhulukazi iKwaZulu-Natal yonke ukuthi abahlisele noma abangahlisela bayeke utshwala kubona bezingane abantu abadala nabo abantu abadala abaphuzi ngalendlela labantwana abaphuza ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando sicele ngisehadi. Usheshe wafika uKhisimusi wezakhamuzi zesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba zithola ithuba lokugubha ziphinde zamukela izipho ezinhlobonhlobo kubuholi beANC. Lokhu kwenzeke kuhlelo olubizwa ngokuthi Khumbula Ekhaya okuyilapho ubuholi balenhlangano bubuyele emuva lapho budabuka khona buphethe izipho. Ilungu lesigungu esiphezulu sikakhongolose esifundazweni nophinde abeke ngungqongqoshe omnyango wezolimo uMnumzana uSuphazuma uthi kubalekile ukukhumbula lapho uqhamuka khona. Usho kanje ehambeleke indawo yaseWoodlands eMgungundlovu kuyilapho beqhubeka khona lolu hlelo. Injabulo umphakathi waseWoodlands eMgungundlovu ugubha nobuholi ophezulu beqembu leANC KwaZulu-Natal. Elinye ilungu eliphezulu kulenhlangano uSuphazuma uthi ubuholi balenhlangano buthe chithisa isifundazwe sonke. Ubuholi bakwaZulu-Natal buphume zonke izinkalo ngenxa yomyalelo kanobhala weprovince uComrade uBheki Mtolo ukuthi kufanele singabaholi sikhumbule la siphuma khona sikwazi ukuthi njengakwesikhathi saKhisimusi sichithe isikhathi nje nomphakathi osikhulisile kakhulukazi abantu abadala ekutheni sibonge kubona oqala ukuthi basikhulisile sibile lento siyona akuvelanga nje kwabazali bethu abasikhulisile kuthathe leyo mphakathi ukuthi sibe ilento siyona uzokhumbula nje ukuthi kade yenzile nohlalo weprovince uComrade Siboniso Duma namanye ama-PEC member ayayenza okusijabulisa kakhulu namhlanje la ukuthi ukuhlanganise kokubili umfowethu uComrade Masent ukuthi ibirthday yakhe ayenze futhi ngohlelo la Khumbula Ekhaya ukuthi azohlala nomphakathi okuwona omkhulisile ukuthi ube lento yena abafowethu nodadewethu abakhulele nabo babona ekhuphuka empilweni ukuthi angathi mase sekhuphukile bese yo celebrate nabantu abathole ekhambeni kodwa kubalekile ukuthi sizo investa kumphakathi obehlele lo mgubho naye oyilungu lesigungu esiphezulu kweANC KwaZulu-Natal uVincent Mnyeni uthi kubalekile ukuzibandakanya nezinhlelo zomphakathi. Kumele masiye emakhaya sihambe sizibandakanye nama programs okuthuthukisa komphakathi ngoba yibi program obona ukuthi ungakwazi ukuyenza ukuthuthukisa komphakathi and we know it's festive season so we must be part of all those programs of festivities with abantu ngasemakhaya because isikhathi esiningi njengabantu abaku-PEC you are working out of your region, working out of your ward, ugcina ungawubona umphakathi. So at least ngesikhathi esinje at least abake bafile uthando lakho bese duze nabo because iANC inhlangano ethi abaholi bayo ubona ngasoke isikhathi bese duze nemphakathi lemndeni yabo. Umyeni uhlanganise lolu hlelo lweKhumbula Ekhaya nosuku lakhe lokuzalwa okuyinto aveze ukuthi uyenza minyaka yonke yokubuyisela emphakathini. Into emntahleze yenza without ukuthi kube khona iprogram yeANC because of our political consciousness. Nengizakuzwa ngayo kuANC ukuthi umntahlezi silekelele la singalekala because it's a show ukuthi sigala indima in the social economic development of our society, in the social economic development of our people ba South Africa yonkana. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda eseWoodlands eMgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene nengosi yomnotho masibuye.
Asikubingelele siphinde sikwamukeleke mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Ukhongolose uphumela obala ngolikaZuma kuqame ukwehlukana ku-NFP kanti umdidiyeli wamabutho wamukele isihlangu. Kuleli qophelo ke ake samukele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.28 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-23.20 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19.96 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,023.13 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$76.55 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMoroka Swallows uSteve Kompela uthi izinkinga zangaphakathi kuleli qembu zinomthelelo ekutheni lingenzi kahle kwimidlalo yalo yakamumva nje. Leli qembu libhaxabulwe ngamagoli 2-1 yiSuperSport United ngolwesihlanu lwedlule. Lokhu ke kwehlula kwaleli qembu bese kungumdlalo wesihlanu lidliwa kwimidlalo elandelana. UKompela usola izinkinga zangaphakathi ikakhulukazi ke njengoba nabo abadlali bedube ukuziqeqesha izinsuku ezilishumi zonke bekhala ngokungayitholi imiholo yabo yenyanga. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zemhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezena kanjani nethimba kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.